Umaspala wetheku wexwayisa izakhamuzi zeTheku ngohlelo olusha lokucishwa kugesi kungakapheli lenyanga. Mbukelele uhlelo Dlala TV sikwamukele futhi. Kanti besihamba phambili zithi Umaspala weTheku usukhipha istatement kwizakhamuzi zeTheku uzixwayisa ngohlelo olusha lokucima kugesi ingakapheli lenyanga ukuthi wonke umuntu nomuntu ohlala eThekwini uyacela ukuba azilungiselele ukuthi kusukela ngomhla ka-25 May kulenyanga kuzoba khona nohlelo olusha lokucishwa kugesi. Konke lokho kuzokwenzeka ngendlela ehlelekile ngokusho koMaspala weTheku ukuthi indawo nendawo izohlukaniswa ngamablokho ukuthi umuntu akwazi ukuzibonela yena ukuthi ugesi lapha khona uzophazamiseka ngasiphi isikhathi nangasiphi isikhathi ukuze kungezokuba bikho ukuhlukumezeka noma ukuphazamiseka kokusebenza. Yize-ke noma abantu abaningi bengakuthokozelanga lokho noma kungabaphathanga kahle kuze emveni kokuba bekhombise ucomplain ekuthenini kuyaphazamiseka futhi ngenxa yokuthi bebevele benenkinga yamanzi endaweni yaseThekwini manje abakwazi ukuphinde babekezelele inkinga kagesi. Ngokwephendula kwaMaspala bathena inkinga ye-load shedding is-affecta sonke imbala nawo kuyaphoqa ukuthi uhlelo olusha mabeze nalo ukuze kuzokwazi ukuthi kuqhubeke kube nokusebenzisana phakathi kwezakhamuzi zeTheku kanye noMaspala wabo. Mbukelele uhlelo Dlala TV zona lezi besikuphathele zona. Siyabonga ungakhohlwa ukusubscribe ube nosuku oluhle.